khona izolo, kodwa-ke uma ngithi ngiyabheka njengamanje ayisekho Mbulo othandekayo. uWelile-ke le nkulumo lena usayiphendulile Mbulo othandekayo, wayiphendula kanje. Yazi kuvula kwaphela ngisho ubuthongo wathi wangixhaphaza umuntu. Kuthiwa sengiyahlaya ku-Facebook, ngiyahleka basho ukuthi ngusidungu, ngimvungulo nje into engazivuka khona. Angihlanze ukuthi angikwazi ngisho ukubhala. Uyangihlanza lo muntu uNkulunkulu wami. Ungihlanzelani lo muntu kangaka Shembe? UNkulunkulu wami. Umfana ngempela ungishayelani lapha. Uthi angikwazi ukubhala wayengibona ngenzani. Uthi angikwazi ukubhala ngenziwa yini. Umbuzo emthukuthi ukuthi ngempela ungishayelani. Ngiwangiza ngidini nje kuye. Akuthi uNkulunkulu wami ngehlelwa yini Nkosi yami. Uphuthu umbuze. Uphuthu umuntu uzovuka bakithi. Usuthi uyihle kahle inyama ngaphakathi usuthela kimi. Ekusuka ngaka mina ngingalali. 12 manje angilele. Athi ngiyathakatha. Uyihle kahle inyama ngaphakathi qumbela kimi manje. Kodwa lo mfana ngempela ngisuka ngapha uNkulunkulu wami. Kubantu bonke nje uyindaba yokusekulalwa evele eqoke nje elami igama. Shayile ungishayile ngizombamba akahlekise nje ngami engizihlaya ngizombamba kusile phela kusasa ngifuna ukuvuka ngizovukela kuye sengikhohliwe ungixhaphazelani ngempela lo mfana ungixhaphazelani ngempela wayengezihlaya ezweni ngempela esakhile angitatazeli into engiyithanda ngami angitatazeli nakancane ngoba ngilonivaka ngizoziphendulela nje into engizoyenza ngizoziphendulela umtshedi ngitholile incwadi yakhe ngizoyiphendula. Bengifisa ukuzwa uvo lakho-ke mina Mbulo othandekayo lapha ngikhomese